Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe la ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka Mbanjwa uKhathini. Umshana kwaNgcobo lofuze omashiya amahle sengathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo kaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjwa. Kuhlala kuyintokozo enkulu kumina mbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kwi-channel ethu enkulu impunga yesintu ngizokuphakela isintu sethu esihlanzekile esihlambulukile entweni zonke ezikhona emhlabeni. Isintu sihlanzekile, isintu sihlambulukile. Yebo ke enkathini namuhla abelapha abaningi bendabuko bagcina beguqula ukulapha ngokwendabuko bakwenza isintu, kanti ukulapha ngokwendabuko akusisona isintu, kumkhuba. Yingako izinto eziningi othola ukuthi zenziwa abelaphi bendabuko ubone ukuthi eziningi zazo zihamba eceleni kwendlela, aziyona inhlanzeko kwabalele. Kodwa uma uzolandela zona iningi lazo njenganezigubhu nayo yonke leyo nto uyofika uboshwe okhokho bakho. Abantu abaningi ngokungaziqondi ezinye zezinto eziyimkhuba ezenziwa abelaphi bendabuko bagcine bengena kuzona bengaqondile, kodwa bethi balungisa usizi kanti sebezifaka osizini. Isintu sethu bafowethu nodadewethu sihlanzekile, isintu sethu siwukuphila, isintu sethu siyinkolo. Baningi abantu othola ukuthi emsamo yabo kunezinto ezithile ezikhona ekuyizona esezibamba iqhaza kufana ngabe libanjwa yithongo, kodwa umuntu wayengazi. Kodwa ngokulanda umelaphi wendabuko ngokukholela ukuthi njengoba umelaphi wendabuko uyasazi isintu, kanti lo melaphi wendabuko amlanda okwayena kanawo umsamo. Umsamo unawo, unomsamo wezilwane, unomsamo wezithixo. Ngoba inzima lento yokuthi ucela umuntu ongenawo umsamo wethongo uthi akazokulungisela umsamo wethongo. Umcela kanjani umuntu azokulungisela into angenalo ulwazi lwayo nangenayo yena? Uzokufakela izilwane. Uzothe suka lo muntu akutshela ukuthi yakha indlu la uzokwazi khona ukuthi ufake ukhokho wakho, bese leyo ndlu ingangeni umuntu, kanti lo khokho wakho akhuluma ngayo ukhuluma ngesithixo azokunikeza sona. Ukhuluma ngesithixo oyothi mohamba emhlabeni bese siphenduka ukufa phakathi kwekhaya. Baningi abantu emagcekeni emizi yobaba babona omkhulu babo kunezindlu ezingangenwa, bese bagabe ngokuthi leya ndlu yindlu kakhokho, akungenwe endlini kakhokho. Akulona iqiniso lokho ukuthi endlini kakhokho akungenwa. Akulona iqiniso ukuthi endlini kakhokho kungena umuntu oyedwa, inhloko yekhaya. Uma kuwukuthi kini kunendlu ekuthiwe yakhokho kodwa kungena umuntu oyedwa kuyona, okwazi ukuthi leyo ndlu akuyona ekakhokho. Kodwa leyo ndlu yindlu yesithwalo, leyo ndlu yindlu yesithixo esithile ekuyisona esinikeza lowo muntu amandla phakathi kwekhaya. Indlu kakhokho akulona iqiniso ukuthi akungenwa kuyo. Akulona iqiniso ukuthi kungena umuntu oyedwa oyinhloko yekhaya, akulona iqiniso lokho. Kodwa indlu kakhokho iyahlonishwa phakathi kwegceke. Indlu kakhokho yebo bakhona abantu abangangeni kuyo njenganomakoti abaganile ekhaya, abangena endlini kakhokho. Kodwa umfowethu angakwazi ukungena endlini kakhokho. Isalukwazi esidala lekhaya esesihlambulukile singakwazi ukungena endlini kakhokho. Amakhosazana lekhaya yiwo azohamba yohlanza indlu kakhokho ngoba ahlambulukile futhi ahlanzekile. Asingaphambanisiki izinto ngoba abantu abaningi emagcekeni emizi yobaba babona omkhulu babo sekunzima ukuthi bakhele okhokho babo izindlu eziwoguqa, ngoba izindlu eziwoguqa inyanga sezaziphendula zazenza izindlu zezithwalo, kanti akunjalo. Kodwa oguqa abafowethu izona zindlu
amathongo ethu azithandayo, ngoba amathongo athanda indlu ephefumulayo. Indlu kaTshani iyaphefumula, ekuphefumuleni kwayo futhi indlu kaTshani uma lini izulu inokuthula, ayifani nendlu kaThayela. Ukhumbule ukuthi indlu kakhokho awukwazi ukuyakha uyifake i-tiles phezulu, awukwazi ukuyakha uyifake uthayela phezulu. Angisho ukuthi wena osuyakhile kanjalo unenkinga. Kungenzeka ukuthi mhlambe wena owakho ukhokho wathi makhele kanjalo, kodwa uma uzokwakha indlu uthi uyakhela mhlambe ukhokho wokhokho noma ukhokho wakho, kubalekile ukuthi umakhele indlu kaTshani, ngoba indlu kaTshani iyaphefumula kanti indlu yama-tiles ayiphefumuli. Futhi indlu kakhokho kubalekile ukuthi phansi isindwe ngobulongwe, ngoba ubulongwe buyahlambulula. Baningi-ke bafowethu nodadewethu abantu abagcine bezifaka kulezi zinto. Umuntu ahamba enyangeni, ithi inyanga ayisokwakhela umsamo nakufuna ungenisa ukhokho wakho, uzomakhela indlu, akuzungena omunye umuntu, kuzongena wena kuphela. Kufanele wazi-ke lapho ukuthi-ke usuyathwaliswa lapho. Kufanele nje uqonde ukuthi leyo nto esikwenzisa yona inyanga isiyakuthwalisa. Yebo izinto zakho zizohamba kahle, ngoba vele izinto zobumnyama isikhathi esiningi ziyathanda ukuthi ziziphakamise, ziyathanda ukuthi zivele, kodwa into yethongo ngoba yona iyiqiniso izodinga ukuthi ulungise wonke amakhono ekufanele ukuthi uwalungise, bese ithongo liyakwazi ukuthi likubusise, likunikeze inhlanhla neziqhamo ezinhle. Kubalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi uma siyiqala imsamo yethu senze isiqiniseko sokuthi siyiqala ngendlela efanele. Endlini yabantu abadala ayikho enye into ebakhona ngaphandle komkhonto osetshenziswa le ekhaya, isikhali esetshenziswa le ekhaya, mhlambe inkamba zabo, ingqoko zabo, yonke leyo nto. Uma senikwenzile konke ekufanele nikwenze egcekeni, kuzoba khona imihlwehlwe nenyongo, impondo ngaphakathi zembuzi, amathambo, yonke leyo nto. Akukho kunye, alikho ibhayi endlini yabantu abadala. Uma waqalelwa umsamo kwafaka amabhayi, yazi ukuthi kwakugila umkhuba lapho akulona ithongo lelo okade umiselwa lona, kodwa wawumiselwa indaba yezilwane noma izipoki. Kufanele nikwazi lokho. Endlini yabantu abadala libikho ibhayi. Makuthiwa nje somisa umsamo, soqala umsamo, ibhayi alikho, akukho zigubhu, akukho lutho, kodwa into engaba khona ukhamba lotshwala abantu abadala abazoliphuza, nokhamba lwamahewu abantu abadala abazophuza, imboza mhlambe, insangu, isinefu, zonke lezo zinto ezazikade ziyigugu kubona. Nazo lezo zinto akubona ukuthi wonke umuntu umezoqala umsamo noma emisa umsamo noma kukhona into ayenzayo ekhaya egcekeni useyobeka lezo zinto. Kube kuye ngokuthi kubantu bakini esebandulela kwelamathongo, zasikade ziyigugu yini lezi zinto, bayazithanda yini lezi zinto. Yabona nje mina umdumo wayekade ebhema umdumo. Makuthiwa ngenza into ethi ukhokho wami futhi wayedla inqawe yona le, njengoba uyibona nje eyakhe utshatshatsha. Uma ngenza okuthile kufanele inqawe yakhe ngiyihlohle ithunye ngoba ngibhemisa yena. Uma wenza into yasekhaya, into yasemsamo, musu ukufaka izinto ezingahlangene nasemsamo wakini. Ugijimisa inkolo ukuthi wena usuyakholwa ngeke uzuyihlohla inqawe ukuze ukhokha bheme. Ukukholwa kwakho akungakwenzi ukuthi ube umuntu olawulayo notshela abantu abadala ukuthi into ababekade bezithanda bangasazithandi. Wena kwenze konke okwakuyigugu kubona. Uma kungaselona igugu, abantu abadala bayokwazi ukuthi bakutshele. Ilapho ke bafowethu nodadewethu ekutheni uma uzomisa umsamo, ungajaha ukuthi ubiza inyanga ukuthi izokuqalela umsamo, ngoba inyanga eziningi azinawo umsamo wethongo, kodwa inyanga eziningi zinomsamo wezilwane nezipoki. Indlu kakhokho ke bafowethu njengoba kade sigcizelela kakhulu kuyona, indlu kakhokho akulona iqiniso ukuthi ayingeni umuntu, kodwa indlu kakhokho kuyangenwa kuyona, kodwa akungeni noma ubani. Indlu kakhokho iyahlonishwa njengoba sishilo ukuthi omakoti abaganile phakathi kwekhaya abakwazi ukungena endlini kakhokho.
kodwa amakhosazana asekhaya ayakwazi ukuthi angene endlini kakhokho ngoba wena ahlanzekile ahlambulukile. Kodwa uma kunendlu kini ekuthiwa indlu kakhokho kodwa kungena umuntu oyedwa, kufanele wazi ukuthi lowo muntu kukhona umkhuba awugilayo, lowo muntu kukhona isithixo abamfakele sona okugama laso kungukhokho, kukhona isithixo okugama laso kungugogo, kukhona isithixo okugama laso kungumkhulu. Ngoba into yethongo bafowethu nodadewethu inemthetho, iyahlonishwa, kodwa akukona ukuthi ukuhlonishwa kwayo indlu kakhokho kufanele kungene umuntu oyedwa oyinhloko. Okwazi lapho ukuthi lowo muntu usuke egila imkhuba. Ukhuluma thini uma esekhuluma lapha? Yini le ayikhulumayo yedwa engafanele ukuthi umndeni uyizwe? Ukhuluma thini? Uze umuntu ethi kufanele kukhokho ngimenzele isithebe sakhe njalo emva kwenyanga eziyisithupha. Ayikho leyo nto bafowethu. Ithongo alinawo umgomo ekufanele ukuthi uma ugejile ukugcina ugcinela lona izinto zakho seziyonakala. Isithwalo kuphela esinomgomo, kodwa ithongo alinawo umgomo ukuthi kufanele ulenze lokuthile ngenyanga ethile okanye ngesikhathi esithile. Ithongo lithanda into ehlambulukile nehlanzekile. Into ehlambulukile nehlanzekile yesuka othandweni enhlizweni ekhululekile yomuntu. Ngoba uma uzokwenza umsebenzi ngoba nakuziphusha, ithonga lwemukele lo msebenzi. Yingaka abantu abaningi bezenza izinto zasemsamo kodwa iziqhame ezinhle bangaziboni. Ingoba benza izinto ngoba nako sezikhaleleka. Kwesinye isikhathi umuntu enze into ngoba nakukhona okuthile asefuna kwenzeke ngaleso sikhathi. Ngeke baze bakunikeze abantu abadala, ngoba abantu abadala bafuna umuntu owenza into ngenhliziyo ekhululekile, owenza into ngenhliziyo yothando. Manje nake lento bafowethu yokuthi njalo ngonyaka lekhaya kufanele siphe ukhokho isithebe, ayikho leyo nto. Isithwalo leso ukuthi nje make sageja ngoDisemba kwenzela ukhokho, hayi sekonakele. Ayikho leyo nto bafowethu. Ukhokho makuthiwa wenzela yena ngoba uyithongo lale ekhaya, umenzela noma ngabe yinini uma isimo sivuma, futhi wenzela naye noma ubani phakathi kwekhaya ngoba naye ukhokho wakhe. Lo khokho wena owenzelwa wena wedwa, ongafuni abanye abantu bamenzele, ongafuni bangene kuleya ndlu, kanti ukhokho kabani? Ukhokho wakho wedwa. Isithixo sakho wedwa lesi, kodwa wasiqamba igama wathi ukhokho. Ayikho ke bafowethu nodadewethu into enkulu ukudlula umsamo, ayikho into enkulu ukudlula ithongo. Yingakho ke bafowethu nodadewethu siyimpunga yesintu. Sesinohlelo manje esesifisa ukulwenza. Sizoba nenkomfa siyimpunga yesintu. Sizoqala nje emaduze, sizomemezela la inkomfa yethu yokuqala ezoba khona la eThekwini. Mayisuka eThekwini izohamba eGoli, mayisuka eGoli izohamba eMgungundlovu. Inkomfa ke ngolwasemzini ilento abayibiza ngani labantu abafundile bathi ama conference. Sizoba nawo ke manje, sizoba nenkomfa, kodwa umehluko uzoba sekutheni inkomfa ihlukile kunembizo, ngoba imbizo ngabiza abantu ehholo babe 200, kodwa inkomfa yethu ngendlela esiyihlele ngayo sifisa ukuthi abantu sibafundise kahle, sibe nesikhathi nesineke sokubafundisa. Yingakho inkomfa nenkomfa sizoba nabantu abayi15 nangaphansi. Asifisa ukuthi babe ngaphezulu, ngoba imibuzo yabo bazobe besibuza yona kuzokwenzeka isixaka, kuzokwenzeka kube khona umuntu ozophuma engazange abuze. Kanti uma beyi15 usuku lonke lothi liphela bonke labo bantu bazobe sebehlomulile. Bonke ke bafowethu nodadewethu abantu abafisayo ukuthi bafunde ngesintu, bafunde ngenkolo yakhe umuntu, inkolo yemvelo, ngoba isintu siyinkolo yemvelo. Kubalekile ukuthi inkomfa lezi uma sesimemezela ungasali, ukuze sizokwazi ukuthi sizenze, siloke sizenze iminyaka neminyaka, inyanga nenyanga, siloke sizenza le nkomfa lezi endaweni ezehlukene. Inini ambukelo wempunga yesintu enizenza ukuthi impunga yesintu lomsebenzi amakhehle sithe awuqale ukwazi ukuthi ube impumelelo. Kodwa ke nginethemba lokuthi vele uzoba impumelelo. Lo msebenzi bafowethu siuhlele kakhulu
uyobona futhi nawe mawufika kuyona inkomfa yethu ukuthi hayi impunga yesintu yonke into ihlelekile. Sizomemezela ke bafowethu ukuthi la eThekwini izoba ngaluphi usuku, izobe ikuphi nendawo. Njengoba ngishilo ukuthi uma sesiyimemezela kobaluleke ukuthi uphuthume uzibambe lesihlalo sakho ngoba sidinga abantu abawu15 kuphela kwehla. Abanye sobuye sibe nayo ngelinye ilanga nabo abantu bakwazi ukuthi bafunde. Inhloso ukuthi abantu bafunde kahle, bakwazi ukubuza nathi sibaphendule kahle. Isihloko bafuthe soqala ngaso, isihloko bafowethu sokunakekela umsamo. Uzokhumbula ukuthi umsamo ngeke ukwazi ukunakekela ungekho. Kubalekile ke kwinkomfa yethu ukuthi sifundisane ukuthi uma uqala umsamo kade usindisiwe kufanele ukuthi uqale kuphi, wenza kanjani. Mawuyakha indlu kabantu abadala ulindeleni kuyona, balindeleni abantu abadala kuyona. Ukuhlanjululwa kwabo, inhlambuluko, kuningi kakhulu bafethu ukungeniswa kwabo abantu abadala. Njengoba sikhuluma ukuthi wena uzobiza inyanga, hayi ngoba kunenkinga nezinyanga. Ukuthi inyanga eziningi azinayo imsamo yamathongo, 90 engihluphayo. Zina lemsamo yazo yokugila imkhuba, nemsamo yokwelapha. Nakuba ngezona zonke inyanga ezingenayo imsamo, kodwa iningi lazo azinayo imsamo. Manje uzobiza umuntu ongenayo umsamo uthi akazongidenisela ithongo, akwenzele ngendlela ukuthi ufuna ukukukhombisa ukuthi ave kwenzele kahle kanti usekufakela isithixo. Kubalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi nencwadi esizilobile esiyimpunga yesintu nikwazi ukuthi nizitholele zona ngoba zifundisa isintu, zikunika umhlahlandlela, ziyakwazi ukuthi zikukhanyisele ube nolwazi nokuqonda ngezinto ezithinta isintu. Uma ushayela zona inombolo lezi siyakwazi ukwenza inhlelo zokuthi sikuthumele noma ngabe ukuphi la ukhona. Mawuthanda futhi ungangena ku website yethu www.impungayesintu.co.za. Sizokwazi ukuthi ufake i-order lakho sithumela noma ngabe yipi courier officer sikuthumelele ngayo. Kodwa imbiza lezi zethu sizithumela ngopostnet kuphela ngoba amanye ama-courier awavumi ukuthumela izinto ezingamanzi. Asuthathe kumfanekiso oqoshe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nawo uzoba usizo olukhulu nakubona. Isifundo sethu ke sanamuhla besithi akulona iqiniso ukuthi endlini kakhokho akungenwa, kungena umuntu oyedwa. Endlini kakhokho kuyangenwa kodwa akungeni noma ubani. Uyawuzwa kumehluko lapho la ukhona. Akungeni noma ngabe ubani ozothi uma engena kanti ungena akekho esimeni esilungile. Akukona ukuthi kungena umuntu oyedwa. Kungane endlu kekini ebizwa ngokuthi yakhokho kodwa kungena umuntu oyedwa. Fanele wazi ukuthi ukhokho wokwakhiwa loyo akuyena ukhokho oyithongo lakini kodwa isithixo esithile esosiza lowo muntu phakathi kweceke. Ake sithi ke nje impunga Hey,